Siyahlonipha kakhulu ubaba egameni likaJesu waseNazaretha, sihloniphe uma ngiyacela ukuba simshaye izandla egameni likaJesu. Jesu waseNazaretha, worship team, Asha siyambonga egameni likaJesu waseNazaretha, amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu namhlanje osenzela lesi sikhathi nethuba lokuba sibe ebukhoneni bakhe, amen. Hallelujah. And uyazwakala ukuthi ukhona phakathi kwethu, amen. Hallelujah. Siyambonga kakhulu egameni Jesu waseNazaretha, amen. Siyazwakala isisindo sobukhona bakhe, amen. Ngiyacela bazalwane ukuba siye ezweni lenkosi nje kafushane egameni likaJesu waseNazaretha, amen. Kuzona lula ukushumayela namhlanje isisindo sepresence kaNkulunkulu phakathi kwethu, amen. Ngiyacela sibuke uFirst Samuel chapter 1. Samuel ukuqala chapter 1. Ukuthi siqale ukufunda lapha kuverse number 3. Mhlawumbe sigcine kuverse number 6. Ukukhonza nokuhlabelela uJehova Sebawothi eShilo. Kwakukhona lapho amadodana amabili kaEli, oHofini noFiniyasi, bengabapristi bakaJehova. Kwathi ngosuku uElkana ahlaba ngalo, wanika uPenina umkakhe nawo onke amadodana akhe namadodakazi akhe izabelo. Kepha wanika uHana isabelo siphindwa kabili, ngokuba wayemthanda uHana. Kepha uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Isitha sakhe samncokoloza kakhulu ukuba amthukuthelise, ngokuba uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Amen. Siyavala amabhayibheli ethu sizofunda ndawo. Ngiyafisa ukuthi sibuke le ndatshana nje namhlanje egameni likaJesu ke ihlale phansi, amen. uNkulunkulu usenze sangafana, wenza nohambo lwethu nalo lungafani, ukuthi umuntu nomuntu nohambo lwakhe lungafani lomunye. Ngisho ngabe kuthiwa nama-twins, kodwa uhambo lwenu alifani, ngoba uNkulunkulu umuntu nomuntu une-purpose ehlukile ngayo, amen. Futhi uNkulunkulu uyayithemba indlela akuwayarishe ngayo, indlela akwenze ngayo. uNkulunkulu uyayithemba ukuthi empilweni yakho you will make it. Noma ngabe kuthiwa impilo iyaphika, noma ngabe kuthiwa izimo zempilo ziyaphika, kodwa uNkulunkulu indlela akwenze ngayo uyayethemba ukuthi noma ngabe kuthiwa yini ongafeyisana nayo, but you will make it, ngoba indlela akwenze ngayo ukwenze ngendlela yokuthi noma ngabe kuthiwa yini ongahlangabezana nayo empilweni yakho uzokwazi ukuyinqoba. Iphutha ongalenza empilweni
ukufuna ukuba omunye umuntu, ngoba uma usufuna ukuba omunye umuntu you will face izinto ongagcotshele zona, kanti lezi ongcotshele zona noma ngabe kuthiwa zinde noma zibukeka zinkulu kangakanani, noma ngabe kuthiwa zibukeka zisabisa kangakanani, kodwa uma kweyezakho uyakuyinqoba. Amen. Ngoba usuke wenziwe wagcotshelwa zona ukuthi lento njengoba uhlangabezana nayo uNkulunkulu wayazi ukuthi uzohlangabezana nayo. So-ke indlela akwenze ngayo ukwenze ngendlela yokuthi le ndlela akwenze ngayo uyazi ukuthi you will survive in the journey la uNkulunkulu asuke ekubeke khona. Amen. You will survive in the journey. That is why kukhona izinto kwesinye isikhathi uNkulunkulu angavume ukuthi zikwehlele. Njengoba asuke uNkulunkulu evuma ukuthi zikwehlele, izimo kumele ukuthi uyidisele. Khona izimo esuke zama attack futhi lesize sikudinaye lokho ukuthi khona izimo ezivela from uSathane ehlasela impilo yakho, okumele ukuthi uzilwe uzibone ungasifumeli. Amen. Then bese kuba khona izimo ezikwehlelayo ngoba uNkulunkulu kuyena osuke ivumile ukuthi sikwehlele, and uNkulunkulu mayivumile ukuthi suke lezo zimo lezo zikwehlele, usuke azi ukuthi azikho ngaphezulu kwakho, kodwa lezo zimo lezo unamandla okuyifacea, unamandla ukuthi usurvive kuzona, unamandla ukuthi uyinqobe, unamandla ukuthi uma usuyinqobile zidlule kodwa usalumile. Amen. Hallelujah. So ke uNkulunkulu yenza kwesinye isikhathi avume nje ukuthi sikwehlele, njengoba evumile ingoba uyakwethemba. Lithi iBhayibheli khona umhlangano owakwabanjwa ezulwini, wabanjwa umhlangano ngendoda ethize, wabanjwa ezulwini umhlangano lendoda ila emhlabeni iphila la emhlabeni as usual, kanti ayazi ukuthi kunomhlangano obanjiwe ngayo ezulwini. Lithi iBhayibheli kwafika uSathane ezobamba umhlangano noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bawuqeda umhlangano noNkulunkulu, bakhuluma, banegotiate, bakhuluma, bekhuluma iagenda imayilana nale ndoda. Le ndoda yazi yona ukuthi khona umhlangano obanjwe ezulwini ubanjwa ngayo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayethemba le ndoda, wathi Sathane hamba ushaye yonke into yakhe, kodwa lo angeke azangiphike, angeke futhi aze angishiye, angeke azangithuke. Lithi iBhayibheli uSathane wayesephuma ngaleso sikhathi washaya imfuyo yakhe, washaya abantwana bakhe, wadlula washaya umzimba wakhe, wavumela amathumbu kusukela ekhanda kuye ematholo onyawo. Phathi lithi iBhayibheli le ndoda ewuJobe yaqhubeka yama. Lithi iBhayibheli yazwakala ithi ngaphuma esizalweni sika noma esibelethweni sikaMama ngingaphethe lutho, yathi ngiyakubuyela emuva futhi ngingaphethe lutho. Yathi uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile, kepha malibongwe igama lakhe uJehova Sebawothi. AwuJobe ngoba kulahleke abantwana, kwalahleka imfuyo, kwalahleka ingcebo yakho yonke, kwaphinde kwazoshawa inyama yakho, kodwa uJobe uzwakala engayishintshi iconfession, uzwakala uJobe eqhubeka ema kwistand sakhe, athi noma ngabe kuthiwa izimo zingehlele, kodwa uNkulunkulu ngimbona esahlezi esihlalweni sobukhosi. uJobe ngiyamthanda ukuthi lezimo ezingehlelayo uSathane angeke ngimnike icredit. Asimuzwe Bhayida, asimuzwa Bhayida uSathane, kodwa sizwa uJobe ethi uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile, bese ethi kepha malibongwe igama lakhe. Sizwa uJobe uqhubeka indumiso phakathi kwama-storms, sizwa uJobe uqhubeka indumiso phakathi kwama-challenges, sizwa uJobe uqhubeka ukumbonga uNkulunkulu izimo zingavumi ukuthi abonge. Yindaba kwenze njalo uJobe, uthi uJobe I understand ukuthi lento engehlelayo uMaZulu avumile,
namhlanje ngifuna ukwazisa ukuthi uNkulunkulu lento ewehlelayo uvume yena akusiyena uSathane ukuthi nje khona umhlangano obanjiwe wena ungekho ungawazi akazula ubaba lo mhlangano esethi noma yini Sathane ongayenza kuye siyamethemba ukuthi ngeke azakuphika. Haleluya, siyamethemba ukuthi ngeke azakuphika. That is why lithi iBhayibheli anehlelwa ngokulingwa onjengabanye. Bese athi ke uNkulunkulu akanilingi ngokungaphezulu kwamandleni. Okushikamanya amagama uma uNkulunkulu ezoyivumela into ikwehlele qala hlola amandla akho. Njengoba evumile nje ingoba usewahlolile amandla akho ukuthi lento noma ingakwehlela kodwa yikho ngaphezulu kwamandla akho. Haleluya. Ya lento obhekene nayo ayikho ngaphezulu kwamandla akho. uNkulunkulu umnikezile amandla ukuthi lento noma ingakwehlela but you will survive. uNkulunkulu uyakwazi ukukunikeza igrace yokusurvive phakathi kwama-storms. uNkulunkulu uyakwazi ukukunikeza igrace yokusurvive phakathi kwezimo kodwa uqhubeke ume. Babuza ukuthi wena kanjani izimo zishaya kanje ingoba uNkulunkulu khona igrace akunikeze yona yokuthi noma singakwehlela but uzoqhubeka ume. La sifunda khona abazalwane bese ngihlala phansi lithi izwi leNkosi incwadi kaSamuel la lithi izwi leNkosi kwakukhona umuntu othize wase Ramathayimi. Lithi iBhayibheli igama lakhe lalingu-Elkana. U-Elkana lo lithi izwi leNkosi waye namakhosikazi amabili. Lithi iBhayibheli ke inkosikazi yokuqala noma inkosikazi yokuqala bakuPhenina then bese kuba uHana. Amen. Lithi ke iBhayibheli lo baba lo uma enalamakhosikazi amabili kuPhenina bese kuba uHana. Lithi izwi leNkosi kutshenje kusamnandi kuhlezwi lapha ekhaya. Lithi iBhayibheli kanti uHana akazobathola abantwana kodwa uPhenina wabathola abantwana. Mawuthi uyachecka labantu bobabili uPhenina benoHana. uPhenina asizwa lutho ngeprayer life yakhe kodwa izinto zimhambela kahle. Asizwa lutho ngentshisekelo enkulu kaPhenina ngoNkulunkulu kodwa izinto zimhambela kahle. Kodwa mawuthi uyambheka uHana umuntu lo womthandazo, umuntu weprayer, umuntu lo omlangazelelayo uNkulunkulu, omshisekela uNkulunkulu. Kodwa mawuthi uyayibheka impilo yakhe izinto ayihambi kahle. Kujwayelekile ukuthi laba abamfuna ngenhliziyo yabo yonke izinto zabo zingabahambeli kahle. Kujwayelekile ukuthi laba abafastayo bethandaza izinto zabo zingahambi kahle. Kujwayelekile sometimes ukuthi laba abamlangazelela bemshisekela beze bethi thina sigcinile kungcweleni sathi sihlalela inkosi kodwa izinto zabo somehow zingabahambeli kahle. Lithi iBhayibheli noPhenina izinto zakhe zazimhambela kahle kodwa uHana othandazayo azimhambeli kahle izinto. Now kodwa ke umbhali uma ufunda wehla uzothola ukuthi into eyenza ukuthi uHana angabatholi abantwana. Lithi iBhayibheli uJehova wayesivalile isibeletho sikaHana. Haleluya. uPhenina akathandazi kodwa izinto zakhe ihamba kahle. Kodwa lo okhulekayo uHana izinto zakhe asihambi kahle.
kodwa sesiyathola uma sifunda sehle ukuthi akusiyo uSathane ovale isibeletho sikaHana, kodwa into eyenza ukuthi isibeletho sikaHana sivaleke uNkulunkulu owayevala isibeletho sikaHana. Osho ngamanye amagama uNkulunkulu kunezinto akwazi ukuyivala. Amen. uNkulunkulu kunezinto akwazi ukwenza bazalwane, akwazi ukuyivala. Lithi iBhayibheli uPenina wamkholoza uHana, emhleka emthuka ethi akabathola abantwana kanti akazi ukuthi isibeletho sakhe sivalwe uNkulunkulu. Amen. Engazi ukuthi isibeletho sikaHana sivalwe uNkulunkulu. Now uJehova njengoba ayevale isibeletho sikaHana, uma uNkulunkulu enawo amandla okuvala, unawo amandla futhi okuvula. Bazalwane, sengizohlala phansi. Uma uJehova enawo amandla okuvala, unawo amandla okuvula. Ukuthi ukuvula kwakhe asazi ukuthi uzovula nini, kodwa yena uyogcina evulile. Futhi uma ezovula angavula noma inini. Hallelujah. Ya uNkulunkulu bazalwane uma evalile angavula noma inini. So okwakho ukugcina iposture right, ngoba yena angavula noma inini. Ngicela nje ukukunikeza namhlanje lelo themba. Ngicela ukukunikeza leyo faith namhlanje. I want to revive your faith. Ukuthi njengoba ubona izinto zivalekile nje, kodwa ngicela wazi ukuthi akavula noma inini. Ngoba amandla okwenza kwakhe awekho kude naye. Ngicela ukuphinda. Amandla okwenza kwakhe awekho kude naye. Therefore angenza noma inini. Kwabanye uthi ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo, kodwa kwabanye uthi ngalesi sikhathi kusasa. Angenza noma inini. Bazalwane, angenza noma inini. Kwaba mama ufunda incwadi kaMark uzothola ukuthi kunegama eliphindiwe 42 times. Leli gama elithi immediately liphindwe 42 times. Ushuthi lapho sibona amandla akhe enza immediately. Kwabanye uthi ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo, kwabanye uthi ngalesi sikhathi kusasa, kodwa kwabanye ufika no immediately. Kwabanye uthi ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo, kwabanye uthi ngalesi sikhathi kusasa, kodwa kwabanye ufika no immediately. Athi manje ingakho uzothola elithi iBhayibheli owesifazane nomopho wathi mayathinta umphetho wengubo kaJesu, umopho wangalindi kusasa kodwa waqhamuka immediately. Ingakho uzothola uphathi lewe sebemezile wathi Jesu ndoda kaDavide mkhawulele. Lithi iBhayibheli amehlo akhe awatholanga ngonyaka ozayo, kodwa amehlo akhe wawathola immediately. Mayefika kwindoda iyayihlezi for 10 years wahlangene, mayekhuluma phezu kwayo ethi
Ngicela siphakamise emeleni. Sesithandaza. Lithi Bhayibheli. Uhana isibeletho sivalekile. Lithi izwi lenkosi. Kodwa simthola uHana ekhuphuke eShilo eyothandaza uHana. Uyapha eShilo. Hayi kufanele isibeletho kodwa indlela eShilo ayivalekile. Isibeletho sivalekile kodwa indlela eShilo ayivalekile. Ufunana enkonzweni ngoba into zakho ayivalekile. Izinto ayivalekile kodwa indlela eShilo ayivalekile. Lithi iBhayibheli lami uHana mayikhuphuka eShilo akayanga eShilo ngoba esephethe uSamuel. Akayanga eShilo ngoba esephethe umntwana. Kodwa simthola ekhuphuka nalaba abaphethe abantwana. Yena akaphethe umntwana. Hana kwenze njani? Uyapha eShilo ngoba wena awunayo into ephathekayo obungambonga ngayo. Uthi wena noma ingekho into ephathekayo engambonga ngayo kodwa eShilo ngiyaya. Akekho umntwana kodwa eShilo siyaya. Awutshela usoseduze kwakho ukuthi siyaya eShilo. Ayomntwana akawutholi kodwa ngiyaya eShilo. Lento engiyifunayo akayitholi kodwa ngiyaya eShilo. Imithandazo yami ayikaphendulwa. Impendulo akayitholi kodwa ngeShilo siyaya. Sikhuphuka singaphethe lutho kodwa eShilo siyaya. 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 Ufunani kwi-Thanksgiving conference? Hayi akuphethe lutho kodwa eShilo siyaya. Siyashilo. Siyabonga. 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 Siyabonga fiwe. Siyabonga. Siyabonga silahlekelwe. Siyabonga. Siyabonga silimele. Siyabonga. Siyabonga sikhupha. Siyabonga. Siyabonga sishayekile. Siyabonga. Siyabonga sikhulelwe. Siyabonga. Siyaya eShilo. Siyabonga. Siyashilo. Siyabonga. Siyabonga. Bazalwane, uNkulunkulu uyabonga. Bengifuna ukusho njalo namhlanje ngithi uNkulunkulu uyabonga. Lithi iBhayibheli bathi sebewela eJordani. Umfula waseJordani. Hallelujah. Wayesethi uNkulunkulu before ngiqhubeke nohambo ngoba ngiyabona ukuthi seni-excited ngeKhenani. Ningaqale nihambe. Seniwelile eJordani kodwa ningaqale nihambe. Joshua thumela amadoda ayishumi nambili ngokwabuma kwezizwe zika-Israyeli ukuthi aqobe yileyo ndoda naleyo ndoda ingene emfuleni phakathi eJordani bese ithatha itshe ibuye nalo ilibele ngaphesheya komfula weJordani. Usethi uJehova namanje ngiyowenza apha inqubo. Usethi-ke izizukulwane zenu ziyothi uma zilibuza ukuthi la manje awani. Usethi-ke noma seliphendule nithi la manje awufakazi bokuthi umfula iJordani wathi uvalile uJehova wadabula ngathi wasikwelisela ngaphesheya. AwuJehova yindaba ngiyamazi abantu basheshe ukhohlwa. Manje-ke abawele namanje ukuze izizukulwane bayibuke
age. Thola age. Thola age. Hallelujah. Thola age ukubeleji lokufakaza. Ukuthi wawena nami nje. Uyabona uNkulunkulu ngoba uyamazi umuntu ukuthi uyakhohlwa akakwazi ukubona umuntu. uNkulunkulu uthi lo mphongolo awungabi empty. Kodwa lo mphongolo thatha the tablets of stones wafake. Hallelujah. Bese nithatha imana nifake. Bese nithathe the rod of Aaron nifake. Yes, Lord. Why uNkulunkulu ubathathisa lezinto ukuthi bayifake la ingoba kwenzela ukuthi uma sebehlangana lezinto endleleni kodwa uma bebheka imana bebheka the rod of Aaron bathi awukho uNkulunkulu oyobasithwala izolo manje babusheshe umkhona ufakazi bakho uyamlahla uthi uNkulunkulu abathatha manje bawabeke azoba ufakazi kamhlazana uJesu elimba uSathane Amen edabeni Amen uthi uSathane shintsha lamatshe wenze abesiko Amen uJesu wangawashintsha manje Amen ukuthi abesiko uSathane uyakwazi ukukudlisa ufakazi ukuze ungabi nayo into ozoyikhomba kusasa ayawadliwa manje ayabekwa ukuze kusasa mawusuhlangana nezinto abantu azokukhumbuza ukuthi uNkulunkulu wakho ukhona uyaphila wakwadabulisa iJordan uNkulunkulu uyabona simbonga ngakwenzile simbonge ngalokho angakwenzela angazangasenzele kona simbonge nangezinto ezisehlele esibhlungu sithi uNkulunkulu siyabonga ngazo ngoba ngimswile ebhala uRomans 8 verse number 28 athi konke kuyasebenzelana kube okuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe uNkulunkulu uyabonga haleluya uNkulunkulu bazalwane uyabonga ngiyacela bayeke lika Jesu semaphambili uzosithandazisa thank you Jesus haleluya ngibuza ngaphambili babamkhona sizothandaza uNkulunkulu uyabonga bazalwane uNkulunkulu uyabonga ulinga sidlulise khona take this moment to thank him uNkulunkulu uyabonga uNkulunkulu wasemazulwini uhambe nathi bazona uThixo uSimakade akekho njengaye akasoze futhi abekhona ngafana uhle njalo ubuhle bakhe bungefaniswe nobuhle bomuntu baba sithi siyabonga uNkulunkulu wethu ogcwele siyabonga Thixo umuhle uNkulunkulu wethu ogcwele umuhle Thixo wasemazulwini babone amandla wonke uyasinakekela uNkulunkulu wethu onamandla wonke usinakekele nangezwi lakho namhlanje uNkulunkulu wethu ogcwele siyabonga umlayezo ovela kuwe baba sibonga uNkulunkulu wethu ogcwele nangenceku yakho sinike ngayo osithakele ngayo siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla wonke siyakhuleka egameni kaJesu Kristu ukuthi usisi inceku yakho uyambulele nangaphezulu uNkulunkulu wethu onamandla wonke siyabonga ke uNkulunkulu wethu onamandla ntambama baba uhambe nathi kwaze kwabalala ngakho sithi sizobonga sabuyela emakhaya sayolungisa amatshe wethu esizobuya nawo sithi baba siyabonga makunobufakazi lokhu
ukuthi uhambe nathi kwaze kwaba lapha. Futhi uNkulunkulu wethu ongcwele wasinakekela nangabazali abasithanda ngale ndlela. Babona amandla wonke. Siyoletha uMatshe wethu abe ufakazi kule ndawo ukuthi siyabonga Thixo, siyabonga Simakade, siyabonga Khawelepi, siyabonga Jehova Nisi, siyabonga Jehova Rafa, siyabonga Jehova El Shaddai. Sithi akekho umfana nawe, akekho njengawe, akasoze abekhona ongafana nawe. uNkulunkulu wethu ongcwele siphakamisela kudumo, siphakamisela kuyisibongo. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ulintwala lensindiso yethu. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, siyabonga ngonyama yomndeni kaJuda, siyabonga Khawelepi, siyabonga Sonini. uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga. Babona amandla wonke, sibonga nangenkonzo siphe yona. Babona amandla wonke nangoba kwenzeke kule ndawo sizolini khona bakho. Babona amandla wonke. We have no doubt about your presence in our midst. Father God, we thank you. We thank you, Holy Spirit. Sisazophuma sehlukane, siyakhuleka uNkulunkulu wethu ongcwele, uphinde uhambe nathi. Babona amandla wonke izindawo ngeendawo zihamba kuzo. Protect us, Father God, in the mighty name of Jesus. Babona amandla wonke, siyabonga ngakho konke osenzele bona. Sithi umusa weNkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaBaba uNkulunkulu nokuhlangana kaMoya Oyingcwele makuphumule kithi sonke kuze kubuye iNkosi yethu Jesu Kristu esikulindeleyo. Father God, we thank you and we love you, Lord. We worship you, Lord.